땡겨. 땡겨. Lo mdlwane umfana wakho cishe wabulala indodakazi yami. Kwanongoma azikho insizwa, azikho insizwa, ngiyithatha manje le ngoma. Shane, uzomele ukhiphe ingoma, Shane, ezophindisela kulo mfana lo. Athi ngizokukhatha lokho mfana. Athi bheka le ubukubuka. Khatha. Indodana yami uZulu uzokwenza eyibukwayo. Athi khona into ongayazi ngayo, uthi uZulu mfowethu. Yini? Yazi labantu bakaButhelezi bacabanga ukuthi bawonkulunkulu. Bacabanga ukuthi bengenza noma yini, noma inini, noma kanjani, kuphele nje kanjalo. Kodwa yabo lela khehla leliya, angilitshengisa umlilo. Utheni ukuthi? Ngitshela iqiniso. Ngitshela ukuthi akuwona nje wonke umuntu ezovele limdonse ngekhala nje kuphele kanjalo. Ngqo. Eh. Ngeke phela sizwe ngala bantu. Hey, kuyonakala lapha ekhaya kini, sekufike labafana bazohlasela manje. Khuluma ngani manje? Itheni kunina? Labafana labamalanda bafike bahlasela bagcwala igceke lapha ekhaya kini. Hey madoda. Nyembezi mana mana mana. Ngicela ukhokho mama. Angeke ngisakwazi. Sengikhathele. Asap. Laba bantu bazosibulala. Asap. Angazi kakhulu. Macho. Macho. Uzophuma ushone ngala. Uzophuma ushone ngala. Ma! Ay, Zulu, Zulu! Mhlaba. Wena. Gulukudu yegebengu cishe sibulala ngenxa yakho. Wena. Mhlaba. Uyohlala usinda. Cishe safa ngenxa yakho wena. Asambeni, asambeni sikhuluma phambili. Phume o Mngani, ubusuyizwile yini indaba? Iy'ndaba zani manje? Kuthiwa kwaNtuli izolo kuvele kwahlasela abantu abangaziwa nje ebusuku bezofuna umhlaba. Ini? Umthombo uthembekile ngexoxele kuthiwa ke indoda yakho uZulu kuthiwa uvele wathumela amalanda amhlophe ukuthi eyohlasela. Ngiyabonga ukungazisa mngani, ngizobe sikhulume. Hayi akunankinga mngani. Ube right. Kade usebenza futhi. Ha? Thina silele ebusuku wena ubhizi uhlaselana nomama ney'ngane ezimsulwa. Khuluma ngani manje? Uzokwenza engathi awazi ukuthi lapha kaNtuli ade kuhlasela izolo ebusuku. Kwantoni? Usho kwamhlaba. Yazi angeke ngithiwe mase ngizwe kuthiwa nawe ade ukhona. Uyazi ukuthi kungehlisa isithunzi kangakanani ukuthi wena uzofuna ukubona enye indoda phambi komndeni wami. Musu uzozenza ngathi usumsulwa akuyona yonke le nto le. Ekubeni unawazi kahle ukuthi awungihloniphi mina. Futhi lo mshado sikuwona awuhloniphi. Futhi-ke vele ukaze wawuhlonipha lo mshado sikuwona. Nawe nje nozama. La la la. Namhlanje kusihlwa kuzobe kunesidlo somndeni. La sobe sibungaza khona ukuthi sihlengekile kuleya ngozi leya ya yemoto. Ngifuna wena ukuthi uyiphathe kahle lapho. Siyazwana? Ungakwazi mhlawumbe ukuthi uzameke noma uzenzise ngathi uthi umakoti noma sikubone ukuthi nje. Hayi lento lokuyenza la. Ilokho nje bengikwenza. Ngenza lokho okufunayo Zulu, ukuzenzisa. Uzokhuluma nami kanjani? Uzokwenzani? Uzokwenzani? Uzothumela nami amalanda amahle ukuthi azongihlasela? Yazi yonke into oyithintayo wena uyayimosha. Mekuthiwa khona umuntu ongohloniphi lo mshado wena. Awuyibheke esibukweni. Bambe kanjalo-ke. Ngifuna namhlanje ukuthi ugqoke ube muhle. Ngifuna ukuthi mesivele lapha emndenini umndeni usubone njengekhaphula enhle, ikhaphula ethokozile, ejabulile, ekuthokozela ukuba ndawonye. Angithi yazi lento ekuthiwa power couple ntombi. Eh gogo. Ithina-ke lapho. Si-power couple. Bona sengathi zikhulu semahlombe akho ndodana. Mama ngizizwa kanjalo. Ba. Yeah. Ubusuzwile ngalesigameko esenzeke kwaNtuli? Ngizwile. Amalanda amhlophe angakufela. Kodwa uqhaso lwabo ungalithathi njengeze. Ukuthembeka kuyinto eligugu ndodana. Ngiyabonga ngiyalo baba. Impilo yami yonke bekuliphupho lami ukuba ubaba oqotho, ukuba nendodana eyoqhubeka ngesibongo sami, indodana iyothwala isithunzi sami. Usuyitholile baba. Nami ngiyaziqhenya ngokuba indodana yakho. Njalo ngempela. Ngempela. Ingabe usenazo lezi ngubo wayigqoke ngesikhathi ivelwa ingozi? Ngiyacabanga. Yeah, indaba. Kumele siyithele ngetelezi ukuze sibulale leli lifu elimnyama elisizungezayo. Angayona into etheni, wawuyingozi nje, hayi yona into eyinkinga kangako. Cha mfana wami, isiko. Sangakwenza lokho. Singase sibone okukhulu kunalokho. Hamba uyilande. Alright, hayi kuyezwakala. Phansi ngamalanda phansi! Phansi! Phansi ngamalanda phansi! Phansi! Yelani lana-ke madoda. Yabona labafana laba bamalanda bafikile la ekhaya bezohlasela behlomile beyizingovolo. Ngiyangizwa madoda. Uma befika la bafike bazohlasela usisi wami omncane usuku oluhle benomama. Ngobani? Ngobani? Ngoba la kubona bengenawo amandla okuyilwela. Ngoba la bengenawo amandla okuyilwela. Hayi madoda, kuzomele sambe. Singahlala silengise amalengiso. Labafana bagibela phezu kwamakhanda ethu. Makumele kuliwe, akuliwe. Akufiwe, akufiwe. Akufiwe. Phansi ngamalanda phansi. Phansi! Makufana la ngizoba yini mina? Makuthiwa leli khaya liyafa, ngizohlalaphi mina? Makuthiwa uma uyafa, ngizoba yini mina? Ngizoba yini mina? Umndeni wami uphela konke enginayo. Phansi ngamalanda! Phansi! Abafa! Abafe! Yabona-ke insizwa into ezokwenzeka njengamanje uyaphuma unongoma. Sibatshela bonke lezi zinja ukuthi vele uZulu uyinja. Phansi ngamalande phansi! Phansi! Asife lesinja! Asife! Lesinja! Asife! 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 Manzimela mahle Manguni. Hlanganani noShenge. Nqengelele nayo ingane yenu ifikile lapha. Iyakhala. Thokoza mkhulu, thokoza. Ifuna ukuthola isiqiniseko sokuthi ngabe lezi mpahla ezigcwele igazi ezikandodana wakhe. Thokoza mkhulu. Hayi. Bantu abadala. Ngikhuluma nani? Sondelani ngikhuluma indodana yenu mfecane. Nangi ihleli lapha eduze kwami. Thokoza. Vumani bona nabo suka lezo. Siyavuma, siyavuma. Hayi cha. Thokoza makhosi. Shenge, Makhosi, leli thambo likhuluma okunye manje. makhosi. Kodwa-ke kuyiqiniso. Thokoza. Akuyona eyakho le ngane. Nedlozi lidiniwe. Thokoza makhosi. Besambe siyishayisa sikhomba umakoti. Lungisa le nto. Thokoza. Hey, Bhekane. Uyisha. Godoy. Kwaze kwakuhle la ekhaya bo. Kanti futhi mina kamnandi kanjani? Yabona nje lo pheke lapho udinga mina singimtshela ukuthi hayi cha, ukhipha unyaka lakhe lokuqala lokucina. Hey kanti naku nokethu nje ngiyakudinga bo. Sanibona. Imake, make, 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 make. Ufuna la. Hawu sithando sami wena nje ungithumela umyalezo wathi angizole isidlo sakusihlwa nomndeni wakho. Ngoba kanti futhi ufuna ukuthi ungithula phambi kwabo. Zulu, Ngempela ngempela kunjalo. Ngicela usondele uze la eduze wami. Ngiyabonga nje ngokuthi ukwazile ukuthi ufike. Ngiyabonga kakhulu ngalokho. Zulu awuzange uzusho ukuthi umeme isivakashi. Ah, ma ukuthi bengifuna ukwenza le nto le yabo le nto le abayibiza ngesilungu ukuthi surprise. I-surprise. I-surprise le. Lona nje banimbona ela ngaphambi kwenu. Bengizothanda ukuthi nginethulele yena osukwini lanamhlanje. Igama lakhe uZama wakaMbatha uMthiya. Omunye womuntu wesifazane obaluleke kakhulu empilweni yami. Ngelinye nje lamalanga ngiyafisa ukuthi mengithola amandla ngimenze unkosikazi wami wesibili. Kusho ukuthi uzosala yedwa phela. Cha cha bakithi. Akuyona indlela yokulungisa izinto le. Gogo, angisikwasho wena nje ukuthi impilo yasulumsila ngokuyalezela. Nami-ke bengingafuni ukuyibambezela kodwa lolu daba bengithi ngisazoye ngilidingide nomlingani wami uHlengiwe. Yabona, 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 yabona. Awususa isandla sakho lapho. Susa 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 isandla sakho. Zulu usuyahlanya. Usuyahlanya wena uyahlanya. Kungcono ukuba nesithembu. Kunokuba ube nomuntu ontshontsha naye kusithekeni. Koti. Koti. Ucabanga ukuthi wenza nomthetho wakho? Awuboni yini? Dodi mina umdlalo odlala kahle la. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Hlengiwe ngumkhonyana wakho. Manje Kuzofanele uqale ukuhloniphe lokho. Hayi bo, Zulu inhlonipho ihamba kanje ndawo zombili. Futhi ke nje wena igama lokuthi mkhwenyana likufanele awusiyo kwayindoda. Hayi bo. Yo, manje utshele mina ke. Kungani sila manje? Sobabili akumele ngabe sila. Yabona nje lento esiyenzayo lo mshado lo siwenzayo awusebenzi. Asivele siyeke. Kahle kahle Hlengiwe wena ufuna ukuthini kumina? Yini oshoyo? Ngithi mina njengoba i-construction deal isiyenzekile Zulu, asivele siyeke yonke nje lo mdlalo esiwenzayo la. Sihambe soba nabantu esibathandayo. Umdlalo. Wena ke usuyikhombisile ukuthi uthanda ba. Yazi ngendlela ombuka ngayo, ngibe nenhlansi encane nje yomona. Kodwa ke ngisekho lapho. Usho ukuthi una sonke lesikhathi wenza lento oyenza ungihlambalaza phambi komndeni wami nje. Isona sizathu leso. Bengifuna bakubone. Bengifuna bakubone ukuthi unjani, wenzani uma ukuthi awukho la endlini. Zulu, wena uthanda yena. Mina ngithanda Babe! Sami! Hawu, wamuncu nje, woza la. Woza. Awumi kancane wena. Ngisakhuluma noni. Ngizobe ngiyeza kuwena ngisakhuluma noni. Okay, ngiyakuzwa lokho kodwa bathe amanagada angene la ngoba ngathi kunengozi ngaphandle. Hayi khululeka sisi. Ungahlala vele sengiyindlela. Hlengiwe. Sengikhiphe konke okungokwami la ku-wardrobe. Ungangena nje uzohlala endlini kwanamhlanje ebusuku. Akho umuntu ohambayo la. So Hayi, ngiba ngena nawe leyo nto ngiyakutshela. Akho umuntu ohambayo. Sobabili siyazi. All right. Obani laba badlala koshenge? Kuyomele siphume siphele le ndawo, kuyomele sihambe ndodana. Ye mhlaba, ngiyacela ndodana, uyazi son of the soil. Le ndawo le inonya ndodana. Ilezi impilo eziyosiqeda nya, siyophela. Uyabona le video echathile? Yona ndodana esisudweshu. Yona mhlaba, ukwenzelani lokho? Ngiyindawo mina ngomzileko. Oh, iphutha lami. Yazi, iphutha lami lonke leli. Uyazi kwasekuqaleni nje kwakumele ngikutshele iqiniso wena nonyoko mayelana noyihlo. Liphi liqiniso okhuluma ngalo manje? Buka manje usengozini ndodana. Yiphi le mfihlo okhuluma ngayo manje? Hayi, hayi, uzofunda ngayo incwadi. Ngifuna ukuyazi manje le. Mhlaba lizophuma ibhuku uzophuma. Ngifuna ukuyazi manje le nto. Kwenzenjani? Nifuna la. Hlabantuli. Uyaboshwa ndoda. Uboshelwa. Uyaboshwa ndoda. Ukuzela udlame lokubeka impilo zabantu engcupheni. Unalo ilungelo lokuthi ungazitholela imeli futhi unalo ilungelo lokukhula. Yebo. Ngoba konke ozokusho kungasetshenziswa mayelana nawe ubufakazi enkantolo. Hayibo. Woza ndoda. Ndodana. Hayibo. Yekani ndodana manje. Kancane. Akamsele. Ngicela ukuthi ungitshele. Hambe ndoda. Mhlaba. Hey. Kenzeni? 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 Babo. Ndodana. Akamsele. Cha, baba. Ningamlimazi. Vuli mina uHlengiwe. Hlengiwe, kwenze njani? Ngikhathele usuku mina. Angisafuni, angisamdingi nje empilweni yami. Kwenzakaleni? Kwenzakaleni? Phume nami ngifuna ukuba nomuntu ongijabulisayo. Angiqondi ukuthi ukhuluma ngani. Kanti kwenzakaleni Hlengiwe? Hello? Ayibo yima wo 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 wo. Nini? Okay. Ngiyeza nje njengamanje ngiyeza. Hlengiwe, kwenzakalani? Come. Sawubona. Ungahle kodwa. Ngidiniwe. Xolisa Hlengiwe. Yazi umhlaba kade ngikhona ngaphakathi endlini ngesikhathi behlasela. Cishe ngafa. Usukhuluma kanjalo Hlengiwe. Yazi uma kuthiwa nje khona into eyenzakalile kuwena, ngazi nokuthi bengizokwenza njani. Mhlambe manje nje ngabe Angiyindawo mhlaba. Yes. Cabanga ukuthi khona umuntu okuyena obhebhethekisa yonke le nto le. Angithi wena nje namavidiyo akho abhebhethekisa impi. Yazi uzolahlekelwa abantu obathandayo. Futhi-ke mina akungilungele nje ukuthi ngingazelela umuntu engimthandayo njengamanje. Ngithanda Hlengiwe. Inhliziyo yami yonke. Anginendaba ukuthi bathi ngishadile, anginendaba nawo konke lokho. Ngifuna ukuba nawe. Yes. Angiyindawo. Angiyindawo mhlaba. Noma ngila ejele. Noma ula ejele. Sengihlukene noZulu. Ngikhetha wena mhlaba. Ngiyakuthembisa. Maduzane nje sizoba ndawonye. Shenge. Ha, baba, hamba kahle ndodana. Wathokoza kangaka yena. Ha, wathi ngijabule kanjani? Ingoma yakho ishisa ikhotha. Ngikhuluma kumanje iyona ehamba phambili. Kwasiza futhi nokuboshwa kwaleya mvukuzane. Ngikhuluma nje kumanje wonke umphakathi uyazi isigebengu leyanto. Ngiyathanda ke makunjalo. Ngalo mfana kaNtuli uyayisa kabi. Uhlasela ikhaya lakho. La kuhlala khona uma wakho osinde ngokulambisa. Ngikhuluma nje kumanje awusenankosikazi ngenxa yakhe. Hayibo kahleni. Kuzofanele ajeza. Noma kanjani? Ngokuthi nje uhlasela umndeni wadlanga koshenge. Naso-ke. Naso. Oh, ngaphambi kokuba ngikhohlwe mfana wami. Ngikuphathele nansi i-contract. Ekuvikela wena. Nanokuthi mase ngithatha umhlala phansi wena uzophatha. He? Hawu. Nazo. Uzulu. Uwe mfana wami. Eyakho ndoda. Naso eyakho eyakho eyakho. Hawu uzokuyifunda ngaphambi kokuba. Hayi baba, ngiyakwethemba uyazi nje. Mama. Ungayikhathazi Macele. Ziyenzeka lezi zinto. Ngazeli kugcina kunje. Bengikhuluma naye ngangilaleli. Ngizoyilungisa mina. Kuzothiwa noma mhlambe kwenzeka ezinye izinto ngenye Ngithe indlela. ngizoyilungisa lento. Uyabona Macele. Njengoba ususeduze kwami nje. Ungayikhathazi ngezinto eziningi. Izingane zakho ziyafana nezingane zami. Nyembezi bandla sacela ungayikhathazi ngalento. Ziningi. Usuwenza okuningi Nyembezi. Ukunakekela iy'ngane zami kuwumsebenzi wami hayi omunye umuntu. Ngiyabonga lokho osukwenzile. Yini ngampela yini? Uright uthishela. Kufana. Into engisizile nje ukuthi nabantu engiboshwe nabo abaningi babalandeli bami. Hayi, ayikho into esesingayizamanga thina sithi siyapatanisa sizama imali yebheyili. Ayihlangani yona, bafuna 20,000. Hayi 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 hayi. Yabona kodwa mamncane, ayi, kodwa ayihlangani le nto lena le. Yabona la ngathi khona isandla semfene la. Kanjani manje? Inamaqhinga le nto engifica. Nisho ukuthi angayenza into enje? Akekho omunye ongayenza ngaphandle kwakhe. Uma kuthiwa akakusiyena ubani omunye kodwa ubengenza le nto. Kodwa sekwanele-ke manje. Nganginikhuzile ngale nto, nganginikhuzile. Ayiphele manje le nto. Lolu thuthuve seliliqalile, aluphele manje. Sekuchitheka igazi manje lemphefumulo engenacala ngenxa yalo msangano wena. Yabo shena. Akuthina laba. Akuthina laba shena. Uyabona futhi uhlengiwe laphana. Wayekhona inkathi lapha sihlasela. Ngathi ungayisho le nto. Ukahle kodwa yena la khona. Alright kodwa yabona shena uzomele uyihlehlele lezi zinto lezi shena. Hlehlele lezi zinto shena. Kungaze ugcinise umuntu la eseshintsha impilo ke manje. Yazi la ngagcina kufa umuntu la. Sofa umuntu. Alifani manje. Ayikho into engingayenza kwamanje ngoba ngisala ngaphakathi. Kuzomele silenze icebo sikhiphe phela la. Kwakuhle-ke wafika. Asambe. Phumena. Ngiyaxolisa mngani, bekufanele ngimtshele. Le ndawo ayilungile ukuthi ungahlala kuyona. Khetha! Bhuti Khetha, ngicela ushiye ikhwama zami usukuthinta ikhwama zami. Hey, yona intombazane uyahlanya yini? Angihambi nalaba abantu. Hey, usukhohle ukuthi na laba bantu labo ushadwa yedwa wabo. Sinozulu sivumelene ma ukuthi siyahlukana. Leyo nto yokwenzeka ngifile. Uyangizwa Hlengiwe? Ngenkulu inhlonipho ma, ngumuntu. Nginezidingo zami, nginamaphupho. Ukushada uZulu akukaze kube into efunwa yimina. We bhatata. Umuntu wami nje wena, okanye uzalwe yimi wena. Ugcina ngci ungitshela ukuthi ngiziphelile namhlanje. Hey, Khetha bamba le ntombazane wena. Khetha! Khetha bamba le ntombazane. Wabuya, wabuya, buya themba lami, buya dali wami. Wena bhekani. Ngangazi ukuthi awuyena lo muntu wawuzama ukuzenza yena. Wawuzifunela inkosikazi yami. Wamithisa. Wadicelela isithunzi sami, igama lami kanye nomndeni wami. Godoyi, Godoyi. Ngifisa ngathi ngakuvusa ngikubulale. Ngiyathembisa. Ngizobhubhisa konke ukuthi wena. Ngiqala ngalamaveza ndlebe angamadodana akho. Qinisekisa ukuthi babulalana bonke. Godoyi. Something. Anazi ngijabule kanjani bantu bami. Nikhulile man. Kodwa baba, bengeve ngikukhumbule. Kanti namantombazane futhi ayakukhumbula. Ngiyosenza isikhathi sokuba ndawonye njengomndeni. Sekuyisikhathi sokuthi sihlale ndawonye. Ngizonithatha ngenise ekhaya elikhulu la nofika nijabule khona. Mantombazane, ngicela ukuthi nike nithi ukuye ekamereni kancane. Khona into engisafuna ukukhuluma nobaba wenu. Imhlola yami. Manje uvakashile nendodana yakho. Bona uzokwenza njani ngabo? Cela ukuthembisa. Kusukela manje uwe namadodakazi ami enibaluleke kakhulu empilweni yami. Imhlola yami. Ngicela ungizwe kahle, Phephethu. Zonke izinto zami kanye nakho konke okuhlangene namasheke okwamadodakazi ami. Yazi baba, angikuzwa kahle. Manje uthini ngonkosikazi wakho? Ungitshele ngovakashile noZulu. Ngeke bathole indibilishi le. Mamoto zami, umuzi wami, umculo wami, lutho. Yazi baba, angikuzwisisi kahle baba, yazi. Okwakho abahamba nakho yile mpahla abayigqokile. Okungenzeka ngifa funa baphume baphele kwami ngaphansi kwamahora awu-48. Ngizwa kahle? Ngiyakuzwa baba, ngiyakuzwa Thembi. Yini le? Lo ubheka Ntuli. Ngobani? Sengiyavuma ukuthi ingxenye yempilo yami mhlawumbe kungasiza ukuqedela amaphupho amabi nanokuthi ngikwazi ukuthola ubuthongo. Ngisacela usiphakele. File indlala. Wena? Akhathala bo. Sizolala nalesi sithombe? Unenkinga ngalokho? Hayi bo, shengathi kwenzakalani? Ngishilo nje ukuthi angikhathaza lamaphupho. Ulale kahle mphemba. Ayibo. Nkosikazi. Shenge. Lento yakhe isiqala ukuxaka manje. Kanti inkinga yini ngempela ngempela? Nginomhlangano manje ekuseni. Sacela unakekele zonke idingo zikaBhekane. Maqhubeke umnikeze isidlo sami. Mabalana wena. Sonke lesikhathi ndisabangani siyezwana. Ngifuna ukukusiza ubhale incwajanyana yakho. Akho ncwadi uyibhalayo kunjani mfisholo? Ikhona. Ayikho. Yazi ngibuza ukuthi kungani? Ikhona. Uthi ungwazi ngempilo yami kangaka. Angazi ukhuluma ngani mhlobeni. Wena ufuna ukucikela phansi. Ngicela ungixolele. Ufuna ukuphilisa Ngicela ungixolele. yonke into engiyakhe kanzima. Ngicela ungixolele, Mhlobeni. Ikuphi? Angazi ikuphi. Ikubamba. Khuluma baba. Khuluma. Khuluma wena mgodoyi. Khuluma mgodoyi. Khuluma. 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 Ikubamba. Ikubamba. Khuluma. Ikubamba. Ngathi isemva kwespeaker kabafana tavern. Ispeaker esemva kweseduze nestage. Ngizothatha. Ngixolele. Oh, useyazi ma, useyazi, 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 useyazi. Useyazi. Lokho awukwazi usabubala. Yindaba, yindaba. Lokhu engihlukumeza ngale nto lena. Ngihlukumezelani ngale nto? Impilo yami isiphelile, impilo yami iphelile. Oh, impilo yami isiphelile. Oh. Ngenxa yakho. Mina Wena ma, wena wathi angimkhohlise. Lalela la. Ngenkathi lama ngakusebenzela angithi ubuwajabulela. Ngangifuna ukumtshela iqiniso ma. Oh, ucabanga ukuthi nje ebesakwamukela indodana ekuyena yakhe. Sofanele ngihlambuluke ma. Sofanele ngihlambuluke. Ufuna kubulale. Ngikhathele ma. Ngikhathele, ngikhathele ukuphila impilo yamanga ma, ngikhathele ukuphila impilo yamanga, ngikhathele ukuphila impilo yamanga. Kufanele ngimtshele iqiniso ma. Ngizomtshela iqiniso. Ngizomtshela iqiniso. Iqiniso. Shenge, Ngithe liphi iqiniso? umyeni wami. Shenge, kade ngangifisa ukukutshela le nto Shenge. Kade ngangifisa ukukutshela. Ngifuna ukuzwa wena, Phimisa. Shenge, myeni wami. Awukahle. Ngiyaxolisa Shenge. Yonke le minyaka ubungenza ngikholwe ukuthi indodana yami. Ngiyaxolisa Shenge. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa myeni wami. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Shenge. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Bophezela ukusebenzela lo mndeni. Xolisa Shenge. Usuke umthanda ngale ndlela. Ukuyangithanda nje. Ngithanda ngokubakashe nje igama lakho. Yathi ukuthini? Angisakudingi. Phumukele. Phumukele. Baba! Awubahle wena. Suka la wena. Sula, Sula. Wenzani wena? Ngisamsebenzi nalokho manje. Uma ngitshele la. Wenzani? Ngiyakwazi myeni wami, ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Sikhohlakala somfazi. Hambani manje. Manje. Sithini wena wami? Phelile. Ungenziwa bakwethu endlini yibona bamqathana abantwana emnyameni ngizofa ngishiya abantu. Ungenziwa bakwethu endlini yibona bamqathana. Ma, nalitiye lapho. Ikhona neshampeni uma ukuthi uyayidinga. Ngiyabonga. Li-right itiye. Akasho ngimandla ukuthi uzobuya nini. Oh, hhayi akashongo kodwa ngiyazi ukuthi ngiyazothatha isikhathi eside. Alright ma. Ngi-right. Ngiyabonga Hlengiwe. Hayi, kulungile ngizobe ngisapheka. Madlovu, ukuphi kade ngikulindele la kwakho? Ngidinga ukukhuluma nawe, kubalulekile ngiyacela. Ngicela ufike bandla, ngiyacela ngikwazi ukukhuluma ocingweni lento. Mficane, mficane, mficane sixabane. Hawu kubi, kubi Mandlovu kubi. Kuzowehlisa kanjani umoya esazi ukuthi ukhulisa ingane ngeyona yakhe? Cha. Cha. Usolakazana umficane. Uyingane kaBhekani. Ingane kaBhekani Ntuli. Ngicela ufike phela Madlovu, ngicela ubuye, ngicela ubuye ngikhulume nawe. Ngicela ufike ngempela. Ngithembisile nje ngathi ngizofika. Kodwa ukaze waqoma. Asambe ke. Phambili ngamana helo phambili. Phambili ngamana helo phambili. Ngizothanda nje ukuthatha lesi sikhathi ngibonge kakhulu ngothando lenu, ngibonge kakhulu ngempatho yenu. Makuthiwa benginganina ngaba ngikho la engikhona njengamanje. Ngiphinde ngibonge kakhulu kakhulu ukuthi ningikhokhele imali yebail. Ish. Yeah, bekuyimali kade iningi kakhulu. Kodwa okuyikona kona ngifuna ukusho ukuthi seliningi kakhulu igazi selichithekile njengamanje. Seziningi kakhulu impilo eseyilahlekile. Asithatheni ikhali sibeke phansi manje. Kodwa nakho ke ngifuna ukusho. Yabona njengoba ngisuka la njengamanje ngiya e-studio. Khona into ezayo. Khona into ezayo. Khona into ezayo. Yathembisa nabezayo noma ngabe ngizima kangakanani, nhlobo zethu ziyafa ziyashiya ba ziyashiya sazi sothembelaphi.